Ke lapho uyabona masukuthi Dr Simba Lwandle usukuthinta mina, ya, usukuthinta mina, usukuthinta zonke ziphelela zibala mawusukuthinta uDr Simba TV. So guys, umuntu ongavumi ukuthi nine-power, hayi, sekuyindaba yakhe, bafowethu. Kunento, guys, eyenzeke eSouth Africa e very very painful, very very painful, guys. Wonke umuntu wamkelekile. Andikhathali ubula celebrity, andikhathali ukuthi uyintoni, wonke umuntu wamkelekile. Mawufuna ukungena, ungamane ucofa iscreen, umane uthasha iscreen ukuthi ish, ndifuna umbukela ngapha because of unamahloni nabantu. Abantu abalapha bayazi ukuthi bazomamela isiprofetho, bazomamela uSimba. Guys, ahlali nedabeni. Kunento ebuhlungu eyenzeke eSouth Africa, bafowethu. Ndishilo ndathi ndinguSimba, akunanto engekuthiwa angeke ndikwazi ukuyilawula, akunanto futhi engeke ndikwazi ukuthi ndingathethi ngayo lena, bafowethu. Kujikeleze umhlaba wonke, kwafunyanwa mna uSimba. Yabona ligama likaLwandle, nizoni-understanda xa ndithi Lwandle. Kujikelezwe umhlaba wonke, kwafunyanwa mna ukuthi ndim umuntu ozosiza, ndim umuntu ozosiza and ndim umuntu ozolida le case. Kunzima, bafowethu, bafowethu, it's very very painful. This case is one of the case ekubhalwa ngayo incwadi, is one of the case yama icon eSouth Africa, is one of the case ye celebrity elikhulu lapha eSouth Africa, bafowethu. Is one of the case famous, very very famous. Not case yami ithethwa noba ngubani. I trained this case, they will try, but I'm like, ndim ukuphela umuntu ozokwazi ukusiza. EyoThabo Bester bendinibonisa nethi, bendinibonisa uThabo Bester kangizwe, bendimkhipha ngabomu kuba besekhishiwe namazwi inyanga ethile yase-KZN, yathetha ukuthi ungizwe nenyanga ezomsiza ngeyikwazi nobani ongathi usiza ungizwe ngeke akwazi ukumsiza. Ndathi mina ndifuna ukubonisa ipower yami, ungizwe uyaphuma kwangapheli ne-30 days. Ndacela kuni ukuthi, bafowethu, ngicela ukuthi ningisupporte. Xa ningisupporta, niyanifollowa, niyalike, nindenzela something. Mina ndifuna nindenzele something because of into endiwilisha ukuyenza inkulu. Ndisacrifice 150,000 umuntu ozokhipha onandipha le case le ndizothetha ngayo ke, bafethu. Kwesinye isigaba le endizothetha ngayo, ndizothetha ngecase ka-AKA ehamba neGcaba Brothers. Bafowethu, into engizoyithinda bekunzima ukuthi nizoyithinta pha kuni, bekunzima ukuthi nizoyikhuluma pha kuni, bafowethu. Andifuna uniqhatha wherever you are, yonke indawo enikuyo, bekunzima ukuthi nizoyithasha. Bekumele ukuthi this thing bekumele uba ndiyithethe maybe, andazi, no, but not now, but it's very very heavy. Eish, so guys, njengoba ukuthi kusho ukuthi mna ndinguSimba, umsebenzi wami ungathanda u-understand, xa ndingenelela, ndingenela apho khona sekuhlule yonke into. Yabona uma sekuthiwa kuzanywe ngomthi kwehlulakala, kwazanye abathandazi behlulakala, kwazanye abaprofethi behlulakala, kula ngena khona uSimba. Yabona uma sekuthiwa kukhona into ezizanywe, into ezifana ne-cult, kuzanywe yonke izipirit zehlulakala, kula khona ngena uSimba. Abantu boze bandive ukuthi kahle kahle ndithini, noze nindive ukuthi ndithini. Guys, into engizoyithasha is very very heavy. Ngicela ukuthi ni share live, ndicela ukuthi ni like live, bafethu. Ndizothetha neSouth Africa, andizange uzothetha nomuntu oyi-one la. Ndicela ukuthi ndithethe neSouth Africa, nini allow ukuthi ndithethe nani because of ento ndiyazithasha, but inkinga yenu ukuthi ibelief yenu incinci, ukuthi abanye abantu ibelief yabo incinci. That's the problem, bafowethu. Kulento lesithetha ngayo, sithetha ngendaba ka-AKA, icase engathintwa ngabantu abaninzi. Futhi le case le, I'm the only person. Whoever obukeleyo oclose nefamily yakwa-AKA, oclose nabantu bako-AKA, whoever obukeleyo, because I know ama-celebrity awubukela uTikTok kakhulu, you understand, bazithanda ivideo, bazithanda i-content, bazithanda intoni, but le ngizothetha ngayo i-different, ijulile. Le video lena ukuyiposta, guys, ngizoyiposta la kwa-TikTok, ngizoyiposta ku-Dr Lwandle TV. So guys, ndifuna lento le ukuthi xa ndiyithetha ndingayithethi njengoba injalo because of lento lena, bafowethu, andifuni uniqhatha, andifuni uniqhatha. Idibene nabantu abarongo. Indaba yale case, le case lena is very very heavy, is very very heavy. Qha ndithi ndizonibonisa ukuthi into eyenzeka ku-AKA spiritual ndiyayazi, into eyenzeke ku-AKA before kuzoba nama deal, abantu bakhona bazowa understand efamily yakhe. If bangayifumani le video le, bazothi xa benitranslateela ni understand endiyithethayo. Singama South Africa la. Before AKA ezoba nama deal, lama deal lana adibani adibanisa neGcaba Brothers, I know into beyisenzeka. I will speak it in private, ngeke ndikwazi ukuyithetha lapha kwi live everything njengoba injalo, but into endifuna uyicacisa kahle, uAKA negcaba, kusho ukuthi ngi-AKA iGcaba Brothers, kube sekuba nabanye abantu kwipolitiki engingendeni babize bakhona kule nto ka-AKA. Bafowethu, ama-politician angene, so ibarisha ube namaphepha, yabona. Njengamanje befuna izigwili kuma MK, nisidonsela amanzi ngomsele. That thing uyenzile u-AKA kaninzi yokuthi zonke izigwili ufuna ukuzibamba, so izigwili zikhathalela kuphela imali, azinandaba nento eninzi. Apho kunemali khona uyazithola izigwili. Ile nto yenzeke kwiSony, mawulandela udaba lika Michael Jackson, abantu abazi indaba ka Michael Jackson, of which u-AKA naye bezicomparisha no-Michael Jackson, ebezithatha njengo-Michael Jackson, which mean umuntu xa i-role model yakho ugcina ungena, so you understand, ugcina ungena. So kunabantu bafowethu abakhonza imali ngenhliziyo yabo yonke, abenza noba yintoni ukuthi bangadisturbeki emalini. UNkulunkulu guys uloko nje enityhilela, uloko enivezela indaba ka-AKA ukuthi kwenzakaleni ku-AKA, futhi ngubani umuntu ozomnceda u-AKA eSouth Africa. Oko nizofuna ukukuthetha bafethu, ningabe nithi niyasokola abantu bakulo AKA, because of manje iGcaba Brothers, into bendithiwa ndifuna ukuzoyithetha, but ndifuna uniqobisela, ndinibonise uba into endithetha ngayo ndiyayazi. Even nabo xa beyiva bazosheyika. I know ukuthi obvious sebephakamile, I know ukuthi sebephakamile spiritually, physically, those people sebe-fit already. And u-AKA wenzani? Uyacinezeleka. Same thing ebeyisenzeka kuNgizwe xa ndiyithetha la kwa-TikTok, same thing ebendiyithetha ebeyisenzeka kuNgizwe ndiyithetha, of which kunenyanga e-KZN emxelele ukuthi uNgizwe into yakhe ihamba nezilwane, you understand, ingene yangenwa zizilwane. Ndithi mina uGcaba Brothers wenzani? Uyacine ulento u-AKA uyacinezeleka manje, uyabona, uyacinezeleka manje, but u-AKA angavuka futhi ayiwine lento. U-AKA if bangeza kuSimba bangavuka bayiwine. Mina ngisebenza uNkulunkulu nepower bafethu, andidingi ento ezingicabanga ukuthi ndiyazidinga. Mina ndidinga izinto zikaNkulunkulu, ndidinga izinto zepower, andidingi into ndicabanga ukuthi ndiyazidinga, yabo. Andidingi into ndicabanga ukuthi ndiyazidinga, ndidinga into zikaNkulunkulu, ndidinga into ezepower, that's it. AKA bafethu, indaba yakhe inzima kakhulu, is very painful. AKA xa ndimjonga yonke into ebesenza izinto ngoba u-innocent, yabona. Uma wenza izinto ngoba u-innocent, ube sowubona sewusowudeep ukuthi ugaxele, iba yiproblem. Of which manje ke ngendlela seyiphakame ngayo iGcaba Brothers bafowethu, iphakame kwilevel ukuthi akusenanyanga boyi waste imali, bosho bakhathale, bazohamba kulo muntu lono AKB kule group ebemane siya kuyo, bosho bakhathale. Le group leyo AKA beyihamba, you understand, naye ezama ukuphila, bosho bakhathale, because of oyena umuntu osenikezwe ipower kuSimba kuphela bafowethu ukuthi angasiza kwindaba ka-AKA. AKA usezinhlungwini. Cela anyone bafowethu ukuthi niyithathe serious lento. I know ukuthi sometimes niyanicabanga ukuthi uSimba uyajoka, niyanicabanga ukuthi uSimba this and that, but le party le ngicela ukuthi niyithathe very very serious, yabo. I-social media ndiyithandela lento, everything i-expose bafethu, yonke into i-expose, and sikhona ukuconnecta sonke, sikhona ukuconnecta nabantu bako overseas, sikhona ukuthini, sikhona ukuthini. Khaniyithathe serious indaba ka-AKA, ndiyanicela. AKA bafethu ushone kabuhlungu, e-innocent, wamoshakalelwa. Andifuni ukuthetha deep, andifuni ukuthetha deep in details because of Kusasa ningavuka nifunwa ngezibhamu ngelakhi ngeke nindubule. Inkabi kudala benzama. Nabo futhi bayazi xa bebona le video le kudala abantu abaningi benzama bethi banidubula ngeke unithole. Ngeke unithole. But at the end andifuni ukubeka ifamily yami kwi-risk, andifuni ukubeka ilife yami kwi-risk. Because of lento le i-heavy ingenwe nazi-politician. I-politicians zakhona ndiyazazi nokuthi i-position abayidlalile xa kuzobulawa AKA ngeyiphi. Ngeke ngide nibabize ngamagama. I know those politician. I know those politician abangene before AKA ezoshona. You understand? Ikhona into elwelwayo la engenze nikwazi ukuyidalula phakathi kwenu because of guys le family siyayazi lena is very powerful. It's very powerful. Umthandazo wami ukuthi singangena engxakini sibe baninzi. It's very very powerful bafowethu nganibona nihleka nje anithandi guys because uNkulunkulu uyikhile yonke wanibonisa uNkulunkulu ukuthi mntanami indaba ka AKA isona. Cela guys niyishare le video ngendlela esisimanga ifikelele kwifamily ka AKA. I'm willing ukuthi ndiyilwele. I'm willing ijustice. Nize nibone ama politician ukuthi akhohlakele iphi level. Nize niyibone indaba ama politician ukuthi bakhohlakele iphi level. And if ifamily yakhe ingafika zobabiza ngamagama noba kunentatheli. Ndizoyithetha into in details. Le case izophela le izophela nje fast yona case engaphela fast le. Iyophela nje fast le case le. Because uNkulunkulu unibonisile. AKA ulwile bafowethu anifuna ungiqhatha ulwile ngendlela esisimanga. Yabo ulwile AKA hayi indaba okudlala. I'm not joking la bafowethu. Ulwile AKA ngendlela esisimanga. No umbali uyasho ukuthi nizoshona ngeke ngishone imbali. uNkulunkulu uze kume ngithemba. uNkulunkulu uze kume ngithemba uAKA uze nedlozi lakhe amadlozi akulo AKA aze kumi ngoba engithemba. Nge kufunwe inyanga zonke eSouth Africa kwafuna abaprofeti kwafuna abathandazi akekho umuntu ongasiza uAKA ngaphandle kwaSimba. Okoje bafethu ngizokuthetha nje kube selibala. Andikhathali bafethu ukuthi ubani kusasa ngathi ufuna ukunidubula ufuna ukuthini. Ipain yami njengamanje ndisayida no AKA. AKA akasekho andithi ulele emangcwabeni. uAKA akasakwazi ukuzenzela izinto because of secinezelekile sebephakamile abantu. Baphakama ngespirit ezimodern ezika AKA. So South Africa ukuba nyani nyani siyawathanda amaqhawe wethu sizowamela. Sike siyekeni indaba zokuchema. Ikuba nyani siyawathanda amaqhawe wethu sizowamela. Ukwamela kukuthini? Akudingi imali, usupport just support. Just support. Yabona ukuba khona kwenu apha guys into enkulu kakhulu. Ukuba khona just ukuthi nibe khona ndithetha ngale zikhona icontent esizicreatayo. Zikhona icontent esikwazi ukuprovoke. You understand? Esikwazi ukuprovoke sibe nabantu abaninzi abasibukelayo. Sikhona icontent enikwazi ukuzenza kanjalo. But lenzo uyithetha ijule ngendlela esisimanga. Zikhona icontent enikwazi ukunyakazisa izinto. Ndenze izinto apha nabukela ngabantu abayi-9000 ngabantu abaninzi ngesikhathi esisodwa. Ndiprovoke izinto, ndisenza icontent. Now I don't andenzi content now. I'm talking isiprofetho sikaNkuluNkulu. Ndifuna unibonisa uba le nto le iyaphila bafowethu. Ndifuna ukunibonisa ukuthi le nto iyaphila. And if uAKA ifamily yakhe ayizi kuSimba, andifuni imali yabo. You understand? Andifuni imali yabo, ndifuna ukubalwela. Ukunibhatala bonibhatala ngendlela abanibhatala ngayo. Same thing endiyenze xa niyijongisisa kahle, same thing endiyenze kuThabo Bester noNandipha. Ndithethile ukuthi if bangani-offerisha imali those people from bathi yintoni le ndawo lena eBloemfontein, if those people bangani-offerisha imali abakulo Nandipha, uNandipha ndingamkhipha. Ndabe sendikhipha u-150,000. Ndathi inyanga eSouth Africa ethi yona ingamkhipha ndizoyinikeza u-150,000. So indaba injalo guys. Ndasho ukuthi ngizoyinikeza 150,000 inyanga yakhona. So wangabikho umuntu osondelayo. Manje indaba nansi ngiya AKA. Guys angizo expose amagama abantu ukuthi kwenzakalani. But into eyenzakalayo is too deep. Inzima kakhulu into eyenzakalayo. So bafowethu ndiyabonga kakhulu isikhathi senu. Ndithi uNkulunkulu anigcine. Le video lena nizoyithola ku Dr Simba TV. Le video lena Dr Simba Lwandle TV. Ku Dr Simba Lwandle TV. Bafowethu, ndiyabonga kakhulu. Ndibonga nje ukuthi nibe khona, guys, ndibonga isikhathi senu ukuthi nibe khona, but ndiyanikobisela ukuthi kwenzakalani. Sophinde futhi simbambe futhi omnye live kwa YouTube. Sophinde simbambe omnye live. Nazi ukuthi xa nisesha, siyabonga zi xa nisesha kwa YouTube, uye usesha uDr Simba Lwandle TV, Dr Simba Lwandle TV, nizoyifumana. Nizoyiposta le video lana, ndiyiposte na kwa YouTube. Ndicela ukuthi xa ninibona kwa YouTube, khaninikezeni ipower, guys. Angeke nikwazi ukuthathwa serious eSouth Africa. Ndithi ndishilo ukuthi nikezeni isikhathi sokuthi ndenze amabhizinisi wami. Manje ndisesikhathini sokuthi ndinikeze isiprofetho, ndilwele abantu ngokupheleleyo, uya-understand ne? So even though ningaphosti yonke into, but into endiyicela ukuthi njengokuthi ndiyanilwela, ndicela ukuthi nindisupport. Isupport ibalulekile. UJesu ebengeke kuthiwe nguJesu if ebengenabalandeli. UJesu bengeke kuthiwa nguJesu if besingaboni le huge number lama, you understand, eya huge number ne miracles zakhe. UJesu benguJesu ngemiracle, uJesu benguJesu ngenumber zabantu, you understand? So ndinguSimba, into endicela kuni, ndicela ukuthi nindisupport. Xa ubona ama-video wami kwa-YouTube, subscribe. Kwa-Facebook, noma ungathi ubona uSimba kupostwe le video, uFacebook ningamfollowi. UFacebook anihlangananga noFacebook. Noma ungandibona ndikwi-live kwaFacebook, andihlangananga noFacebook, ndine reasons zam. Ii-account ezininzi kwaFacebook zihackiwe, ii-account zam ezininzi zihackiwe kwaFacebook, so andihlangananga noFacebook. Bekuyinto yakudala vele ngoko, but andihlangananga for now. Into endinayo nguTikTok, uDr Simba, kuphinde futhi kube ngulento uYouTube, uDr Simba Lwandle TV. Ndicela bafowethu, indaba ka-AKA ixhomeke kuni. Whoever obukeleyo, ixhomeke kuwe ngokuthi funeke usubscribe, funeke nindisupport. Inamba iyathetha. Kunabantu bafowethu ongena nje kuphela ukuthi kunabantu abakwazi ukumamela eSouth Africa kungenamali. Ndihlupheka ndinguSimba, ndinje, sihlupheka sinje. Kunabantu abakwazi ukukumamela just because of unenamba. Bathi okay, abantu abantu abangaka angeke babukele into yakho, andiyexoka. Abantu abangaka ngeke basubscribe, kanti iyexoka, you understand? Xa kusubscribe kusho ukuthi kuyazi ukuthi uSimba ungubani. Ndishilo ukuthi ndizonibonisa nje kuphela ngomacingwane uNandipha. Ndifuna mna kube nemali phakathi because of ndikhiphe u-150 000 wami, you understand? And your family kwaNandipha, ndathi mna ndizomkhipha no matter case yakhe itough kangakanani, ndizomkhipha. Manje sibhekene nendaba ka-AKA, esibona impilo eka-AKA ishabalala nje kanjalo. And those people abakulo AK bazamile, shemen, bayazama, but ispirit manje sidibene nespirit esi very powerful. That spirit e very powerful, akekho umuntu eSouth Africa, there's no one in South Africa, almost umhlaba, but mandithethe ngeSouth Africa, almost umhlaba, you understand? Because of abantu xa bephuma baya kwamanye amazwe, you understand? Apha sithetha ngepower la, asithethe indaba yokudlala. Kusho ukuthi ispirit sa-AKA besilana, kwafika ispirit sathi, you understand, esalo muntu esimaziyo eSouth Africa ukuthi ukhiphe u-800 000. Eyonto igcwele kuma-social media, ngento endiyifihle, ukhiphe 800 000. I know what go like, ndiyayazi into edeep, you understand? So bafowethu, xa nisubscribe, into esiyithintayo is very very inzima, inzima. Yabona le nto ndiyithethayo, xa ungathiwa kuboniswa wena, angeke ufike ku-social media uzoyithetha. Anever ufike ku-social media uzoyithetha, soze. Ayithashwa ngisho nangama-politician athile la, ayithashwa ngisho zisikhokho le ndiyithashayo, you understand? So ndiyacela ukuthi bafowethu ningandithathi ukuthi ningathi ndiyadlala la. Andizange uzodlala, andizange uzodlala. Ndihleli the whole day before ndenza lo live, ndihleli the whole day ndiyicinga le nto ukuthi ndizoyiqala ngaphi, kodwa uNkulunkulu abe sekhulumile. Mina endimkhonzayo nendimkholwayo, ndiyamethemba. AKA ushone engenasono, ushone nje engenasono bafethu, wabulawa njengempukane, you understand? Whatever, AKA nabe ebefisa ukwenza izinto right. Ebefisa ukwenza izinto right, you understand? So it happen ukuthi into xa ngaba seyibekiwe ngendlela ekwenziwa ngayo, kushana inhliziyo zabantu, kushana inhliziyo zabantu, yabo. Apho ndizibuza khona ukuthi kuyo yonke lento ayisikhayo AKA, why bengayisikhi? Because this person wazi abantu abaninzi. USimdophu uvelile phambi kwabantu public. Simdophu is a one of a person on a good heart eSouth Africa, you understand? Ngendlela yakhe, you understand? Baninzi abantu ebengaya kubo AKA alungisa izinto ngendlela eright, but washuza, washuza kunjalo, washuza kunjalo because of abanye abantu balandela imali, kanti enye imali awuyazi ukuthi injani. So kwenzekile, siyavuma, kodwa into esiyicelayo thina lapha eSouth Africa, necelwa ndim nguSimba, whoever oyibukeleyo, ubulungiswa mabenziwe. Eyasole ayikhona ukuresta, ubulungiswa mabenziwe, mabenziwe, ngoba if singaqhubeka ngale ndlela leqhutywa ngayo iSouth Africa, irunwa ifamily, no matter ndingabakhona, no matter ndingangabikho, but endimkhonzayo ndiyazi ukuthi usazongigcina, ngoba izwi lakhe alixoki. Ngumlomo ongakhuluma amanga. Wonke umuntu ukhuluma amanga emhlabeni, kodwa yena hayi, uthetha into angajiki. So bafowethu, ndicela ukuthi ningisupporte kakhulu ukuthi sikwazi ukuthi lento siyinikezeni ipower, bakwazi na those people. Ndiqale i-YouTube channel entsha izolo, besina almost 10 to 12 subscribers. Namhlanje ndibona nje gijima ko 21, so caba abantu bamane beyokoba. Ndiyacela ukuthi le YouTube channel ethi Dr Simba Lwandle TV niyisupporte kakhulu, bafethu. Yona kumele ukuthi singene ngayo phakathi kwabantu, kubonakala ukuthi eSouth Africa sihlala nabaprofeti, eSouth Africa sihlala nabaprofeti abakwazi ukubamba yonke into, because uNkulunkulu uthi ihlabathi ngelakhe, abakwazi ukuprofetha yonke into. So ndiyabonga kakhulu isikhathi senu, guys. Ndithi uNkulunkulu abenani, uNkulunkulu aqhubeka asigcine, uNkulunkulu amlwelo AKA, amlwelo AKA, ifamily yakhe. Ndiyavela kabuhlungu, kabuhlungu kakhulu kakhulu umntanakhe. Kubuhlungu ukushiywa ngabazali at that age, kubuhlungu ukushiywa ngabazali at that age, but ndiyacela, cause naye wamntana une right ukuthi abe nabazali, une right ukuthi abe nabazali, kodwa kwenzeka ukuthi abazali bakhe, ngenxa ukuthi bebezamela umntana, bathathwa nama politician. Ibhlungu bekhona and andifuni into ezoninyakazisa ukuthi nide nifikelele ukuthi ndithetha amagama abantu, ngoba ndizoyivula lapha kwi-live. So ndizoyivula nje kwi-live sona, ndizoyivula nje kwi-live, abantu umhlaba wonke ubhekile, ndishiya amavidiyo. Andifuni ukuthi ndide ndifikelele kwelo zinga. Mna I know every details, ngeke undiqhathe, ngizochaza. So bafowethu, ndinganityela isikhathi senu, manivala ulive, manivala ulive, but cela ukuthi niyithathe serious into endiyithethayo, bafowethu. Niyishare le video noba sendiyipostile, niyishare ikwazi ukuthi ide iyofikele ebantwini aba right, nishare ukuthi ikwazi uyofikela ebantwini aba right. Siyayifuna ijustice ku-AKA. Mna u-AKA, bafowethu, ngithanda wonke umuntu eSouth Africa, even nayo futhi iGcaba Brothers. Maseyisenkingeni ndizovela, you understand? If kunento uNkulunkulu afuna ukuthi nivele ngayo, mina ndivela apho khona wonke umuntu usehlulakele, kuba lapho uSimba avela khona. So ndiyabonga kakhulu, guys.